Iowa sikwetu kazi, Iowa kototu soboshwa, Iowa sikwetu kazi, Iowa kototu soboshwa, Iowa sikwetu kazi, Iowa. Siphinde sibingelele kumphakathi wonke wase South Africa. Namhlanje sila ecourt iNtuzuma Court size kwi-situation yomfowethu lo oshonile obulawa umalume wakhe. Lesi simo senzeke kaMashu, umphakathi wakaMashu awukho muhle emoyeni, even amalunga efamily awekho right. Njengamanje nginelunga lefamily, mfowethu ngisacela uzazise. Igama uMxolani Dlanzi. Lo size ngayo ikhesini yakhe umfowethu lo oshonile ulamamini. Mina ngumdala bhuti wakho omdala uMxolani Dlanzi. Alright mfowethu. So lesi simo senzeke kanjani? Bekutheni umbafo azalimele ngalolu hlobo? Ubaba azalimele ngohlobo ukuthi ubekade nomalume wakhe uSibongiseni. So babe naye sebehlukana ehlele emotweni yakhe kwaduka isibhamu sakhe nomalume uSibongiseni umalume omdala kodwa sihlukene ngohlobo sasekhaya. So kwaduka isibhamu kwathola ukuthi basola yena bathi yena usithathile kodwa bengenabufakazi balokho. Office wakwazi bona bekutheni bazomthatha ekhaya bamvayele kubo kwakhe uSibongiseni lo kwakhe bavale ingane zakhe nabangani bakhe. So bamvayela khona bamshaya bangasazi. So bathi ngakusasa kwathola isibhamsi leso abasibangile besikhona usibambise umuntu wangaphakathi uDJ wasinika umphathi we-tavern. Umphathi we-tavern akusasa umsuluko umfowethu wabangahamba isibambukela. So bamthatha bamlahla ubhose epolyclinic bamlahla ngoba bethi usufile. So usizwa sona ekuseni kusasa esizoma security asebenzele epolyclinic. So asikho right yena singasekho right. So ngoba belokhuza sebesithola isibhamu sebemlimazile already umfowethu. Base bemlimazile already bamlahla khona ebusuku bamlahla khona esigangeni lapha ngase polyclinic bamshiya khona. What discover amaphoyisa umzimba wakhe ngakusasa ekuseni. Engakashoni kodwa washonela kuphi esesibhedlela eclinic khona eclinic ePoli. So hlobo luni lokumshaya lo mfowethu ukuthi bamshaye ngalolu hlobo azalimale bebemshaya ngezikhali mhlawumbe amafosholo o izagila bekwenze njani? Into zegalofi into zokujima ukuthi amadampele bekhona bemvala ngoplastiki khona amahalavu imbazo zoyikhali engakhombisa ukuthi bekeshaya umuntu ngoba bemkhipha isibhansho esibekile gender and beyond letter siyazi kodwa ngeke umlimazi umuntu ohlobo sakho kanje ngenxa ukuthi utshothe isibhamu befana mreports amaphoyiseni uma dethe isibhamu bashiya ukuthi mu report amaphoyiseni imbophe lingamshayi. So ngoba ke esesitholakala isibhamu ube njani yena umalume ube khona ukuzisola ngalesi simo sesenzile? Phela umalume wathumela amalungu omndeni amanye uthatha umOlsen wesola lokho akwenzile uzowuphatha umncwabo nje yena after azangenze ekhaya wathumela obhuti bakhe abadala kushuthi yena sengaphakathi kodwa ngaphakathi masizwa last week njengoba besobengena enkantolo twalphika icala ukuthi ushawa umphakathi kodwa engashaya ngomphakathi ebemvalele kwakhe egcekeni bemshaya khona engafuni ukungena amalungu omphakathi ezomsiza umphakathi lawo usho somshaya yamanga lawo umphakathi ofuna ukungena wawubili ngungena uzomsiza ngaphakathi kwakhe egcekeni emvale egethini esangeni umuntu bese umphakathi. Alright yo sasimi isimo. So ubhuti usengcwatshiwe noma uzongcwatsha the coming weeks? No bese ubhuti wami besimncwaba nje ngumgqibelo siphoka kwana last week simncwabile already. So manje sizocontest ukuthi bangayithola ibail because asikwakuhlala babulala endaweni yethu siyabasaba. Okay mfowethu ngiyabonga kakhulu ngeinput yakho. So ngoba nihlangene namhlanje nibheke ukuthi nje angayithola ibail aboshwe. Ya umphathi ubona ngapha ngemva kwethu umphakathi uzolwa ngalokho ukuthi angayithola ibail lo. Baqhube badla ngaphansi ejele bajeze. Sifuna ijustice kahle kahle sifuna ukuthi isebenze bangayithola ibail bonke bobathathu indodana indodakazi naye ubaba wabo. Alright mfowethu sengathi ningayithola ijustice lena enidingayo as family nomphakathi. Siyayidinga kakhulu because nazo sikhona ukubhodla sehlulaka. Sihambe into esisebenza kuzona si-right kodwa ngoba manje akukho right. Kodwa nje umphakathi bonke babona emva kwakho abadingi ngoba bathole ibail. Bacwele ngaphandle bahambe bayowezivile. Thank you very much, buddy.